Yabo nje lento yakho. Angazi ukuthi ngize ngiyimise kanjani. Mfethu, Angazi sorry, ukuthi ngize ngiyimise kanjani. Wena uyangeya, ngithatha kancane. Ungenza isilima futhi kakhulu. No, but angisasikancane kwakuyiphutha and ngangisamncane. Ayiyeka le ukuthi awumncane gogo. No, ngangisamncane. Kwakuyiphutha. Wangamtshela ngani kodwa ke? Kangisaba ukuthi uzongishiya. Manje njengoba usungitshela manje awusabi ukuthi ngizokushiya. No, njengoba ngitshela manje angazi mhlambe nginethemba lokuthi uzongixolela impilo yakho uyiqoqe iphinde ihlangane futhi. Into oyikhulumayo ayikho lento oyikhulumayo. Uyangisanganela. Uyangisanganela. Welcome back mbukelo Black Life TV kusiqopho sesithi inkinga zomndeni sikhona la koMpitha ePeter Maritzburg kuyashisa bafethu angifuni qamanga indlela ekushisa ngayo angazi nami ngihlela kanjani ngizamile ukuba girl ngibe ilady but angifuni ukufeel comfortable manje ukuze nami phela lezi zinto enginkinga engizwayo ngikwazi ukuyidigesta kahle ziprocesse ngendlela manje mengizolebe nami zigcina zingenza ngifeel ngibe tense yabo so ukuze ngikwazi ukuba usizo ke emphakathini kuyangiphoqa ukuthi ngifeel comfortable ngihlale ngendlela engizazi ukuthi ngikwazi ukuthatha inkinga zeni. Sawubona Sando Sam? Yes, sinjani? Ngiyaphila. Mise ngishilo ukuthi umlangeni Magasela from Black Life TV. Usibhalelile Sando Sam, but before sichaze ukuthi usibhalelileni, cela ubingelele umbukelo Black Life TV uzisho ukuthi uba wakaba and why usibhalelile. Okay, sanibona igama lami ngiuMasamkele Mphaphu. Ngibhalele Black TV. Ubhaleleni wena? Singibhedele? Okay, qhubeke. Okay. Ngibhalele Black TV ngoba ngikhule ngumntwana onomona. Nganginomona kakhulu for ubhuti wami. Ya. Yes. Ubhuti wami esikoleni wayenza kahle, wayehlakaniphile. Ngokwami angise umuntu ohlakaniphile njengaye. Okay. Yes. In 2022 waqeda isikole. Uma eqeda isikole wathola iLokhunja scholarship. So ukuthi awufunda phesheya eUK. Uzothola iLokhunja uzothola ischolarship ifoni yakhe yayimina sasebenzisa ifoni eyodwa yena wayinefoni so ngambuye ngiyiboleke. Okay. Yes. I-email yangena ifoni yakhe iphethwe imina. I-email ingena angaba nomona kakhulu ukuthi naye usezohlala overseas njengoma what about mina kuzoyenzakalani ngami. So ngayidelete i-email. Manje ngibhalele iBlack TV ngoba ngifuna ukuzoconfessa kuyena. Hayibo uma uhlala phesheya? Yes. Usebenza khona? Yes, sebenza khona. So wena uhlala nobhuti wakho? Yes. Nihlala kephi? Sihlala eMaritzburg, Tellers. Yes, la sobabili. Yes. So manje ufuna ukuzomtshela iqiniso ukuthi wa delete i-email? Yes, ngifuna ukuzomtshela ukuthi why now uzomtshela manje 2025? Inkinga ubhuti wami useyinto engayi-understand, useyahlupha, uyaphuza, uyabhema, ubamba inkunzi. Kuninga kwenza ngisona nokuthi udla ama-drugs and angazi sengihlele umuntu ohlala ngedwa ekhaya because bihlala sobabili. Le nto uthi ayibalekeli? Yes, and kuyafana sengihlala ngedwa manje useyahlupha kakhulu angazi nanokuthi useboshwe kangaki. Uyangena uyaphuma ejele so that is why. Ngifuna ukumtshela ngethemba lokuthi mhlambe angaphinda ayiqoqe impilo yakhe. Yes. Aphinda apply again. Yes, but ngiyasaba ukumtshela. Akayona ingozi ngiyasenze lutho. Angeke wena mangimazi. Wawusetshenziswa usathane emonike wena wayekusebenzisa ukuthi udelete i-email for iminyaka emingaka and ungakazi umtshela. Nganginomona ngaye ngangibona engathi uma uthanda yena kakhulu. Kuthina soyi2 because yena umntana oright ohlaniphile mina on the other side vele ngakhula ngumntana ozihluphelayo ngenza nje konke so sikhathaza manje kwaye wena lento. Yes, manje ngifeel guilty because angisathandi sewumuntu engasathandi ngibone nje ya. Uthoba igama lakho Sando Sam? Igama lami ngiMasamkele. Masamkele? Yes. Mfethu. Ngiyaluzwa udaba lakho but manje yazi Chomi ngiyaxakeka. Biological brother like I don't understand but izinto ezenzakalayo lezo yabo? Yes. Ukuthi ube nomona ngisho nanobhuti wakho. Mfethu.
Manje ucabanga ukuthi indlela abehave ngayo nokuthi ayinikele kule mpilo ayiphilayo ingoba wa disappointeka kumaphupha akhe? Yes, ngibona kanjalo. Uyasola? Yes, ngisola kanjalo ukuthi impilo yakhe isinjena nje ingenxa ukuthi walokhu nje disappointeka. Asenzeni nje mfethu angakujajeza ngoba ngena uNkulunkulu. Yes. noNkulunkulu abafuna abehlulile. Angivele ngicela usizo la kwi-Black Life TV, i-Black Life TV i-team ukuthi sitholele ubhuti wakho imlethe la uyisholo wena, yabo, because angiboni kuzoba umqondo omuhle ukuthi mina ngihambe ngiyofuna ubhuti wakho bese ngimtshela yethu ungekho. Uhlambuluke nje ushiqiniso uyixolise futhi mhlawumbe uzokwazi ukuqolela. Mhlawumbe na angashintsha ukwenza ngendlela enza ngayo ngoba udaba lakho obhlungu ukuthi ujikele ingane kama wakhe eswini. Ubabuphi? Ubaba akasekho straight emhlabeni. Oh, ihlobo ezinye azikho? No, imina naye nje. And manje sekuyimina ngedwa njengoba eselenta ayiyona. Okay. Yo ngiyakuzwela sithando sami. Anyways asenze kanje njengoba izwela ke na umbukelo weBlack Life TV usise chaza udaba lakho ukuthi uvelo wakhula wabona ukuthi unomona manje nobhuti wakhe ngobhuti wakhe uhlaniphe kakhulu enimesethole amathuba ukuthi hamba uyofunda phesheya eUK. Yathi mifika leyo lokhuzane approval yena wayidelete email ngoba wayisebenzisa ifoni kabhuti wakhe. Manje ufila guilty ngesenzo sakhe asenze. Usefisa ukuthi ubhuti wakhe abe khona bese yakwazi ukuthi ahlambuluka xole ngoba ubona ubhuti wakhe ukuthi impilo aseyiphila ikhombisa ngokusobala ukuthi udisappointed and impilo yakhe ayenzeka ngendlela adefisa ngayo. Mina kumsebenzi wami ukuthi ngivele ngenza kanje ngicela ithimba ngalolu daba bese siyabona ukuthi ubhuti simthola kanjani simlande simlethe la sizwe yena ukuthi yena uzizwa kanjani usisi wakhe emehlambuluko o sithole eqala ukuthi ngabe lempilo ayiphilayo uaware ukuthi lempilo le ayiphilayo izomisa ejele forever kanti yena umuntu okade sithanda ngempela isikole senze njani ukumsiza bese siyamchazela ukuthi usisi wakhe yena ikuphi nayo indima ayidlala ekuthenini na mhlambe agcine nje kodwa kubaleka kakhulu ukuthi sithole ubhuti asenze nje asamsomlanda. Bathi ziyawushaya kwamakhelwane bajabulile kuwakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunino zami ugembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo ke imali yakho sekuyisikhathi sokuthi kuphele konke lokho sondela eBlack Life Traditional Pharmacy uthole ibhodlela lihamba nesiwasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho uma ngenelele Clever ubuye nayo izwa lemali uthole le combo ke kulula kumele ukwenze faka i-order namhlanje ku 062 219 7748 umsebenzi wethu ukukudilivela wena mawufaka i-order noma ngabe kuphi magumba manomhlaba. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back mbukelo weBlack Life TV kusiqopho sethu sinkinga zomndeni. Mina ngumlangeni uMagasela. Namhlanje ke nje bade nazi ukuthi yena sizelo sisomncane la ezochaza udaba lakhe ukuthi unenkinga afuna ukuthi simsize ngayo. And mase simsize mina ngibe present. Nani niyazi ukuthi nidlala indima enkulu ekutheni nathi nifake lapha kuma comment ukuthi hayi sisi hayi kanje yabo ukuze na athole usiluleko. Ngasitaka kodwa ke nikwazi ukumluleka yilokho engifuna ukuthi sawubona bhuti njani. Yebo siyaphila njani. Siyaphila mina ngumlangeni Magasela nje bathe sengichazile from Black Life TV sibhalelo usisi wakho la udadewena ngithi lo. Yebo udadewena. Okay ngicela usasele lethuba abantu libingelele lapha umbukeli bese yazisho ukuthi uba igama lakho. Sanibonani. Igama ngulwazi ngidume ngoshukela nje lokushini. Okay ishukela so la ufika khona nje ufaka ushukela kube mnandi wesweet yonke into kuzoba sweet nje nala ngiyawuthanda kaphela ushukela asembe kanjalo ngifuna ungitshelela ngelokhuza ngokukhula kwakho nama plans akho for i-future ukuthi ayemi kanjani angifuna ukwazi nje kabanzi ngalokho ulwazi usanaba abazali uma ukhona usaphila ke ubaba usena 4 years mhlambe ashiye emhlabeni. Yeah. So isimo sinjani nje ekhaya uma usebenza ke phuma usebenza nihlala lapha ekhaya? I know uma usebenza eUK overseas. So uyanithumelela imali? Yes, every month uyasithumelela nje njalo. Uhlala nosisi wakho? Yebo ngihlala nosisi. Kodwa senginokubuye ngishift kancane kukhona umjontolwane ngivusile eceleni kwenye indawo. Awu washinga nakini encane. Ayithi wena umdala? Yebo mina impela. Ofisa ukuba yini empilweni? Kahle bengikuloku kwebhola. Ngangikwi sports kakhulu ngoba
nga-apply nje endaweni eziningi nga-applyela bona. Oh, kwagcina kwenza kanjani? Ayi impendulo angizitholanga nje. Kuzona zonke indawo engang-apply kuzo nje. Kwaba nje kanjani. Okwenza wafila kanjani lokho? Hayi kunzima into enzima ayamukeleki siswa. Ayamukeleki. Wagcina wenza njani mhlawumbe ke wabona ukuthi isiphi isinqumo uzoya kanjani phambili? Because lokho kawukufisa kwenzakalanga. Mhlawumbe ngokwempilo. Yes baba. Ngazama nje kakhulu ngasebenza emateksini ngibamba izicapha nje kuningi sengikwenzile. Wawuthi ufuna ukuyofundelani? Ngangiya kwi-sport management. Oh, uyalithanda ibhola? Yes. Supportani? Kakhulu nje. Supportani? La. Nje noma la naphesheya nje. International. Awu shame uyabekezela ke umuntu loyali. Ngosaphatha inkosi siyakwazi nje ukuthi hayi umakoti wena into yokuthatha umfazi. Anyways ngaphandle international? Hayi Manchester City ke. Oh. Yona ke nje ngiyithanda kakhulu. Ngiyajabula ukuzwa lokho bhuti wami. Ya ngizwa kuthiwa esikoleni wawuhlanipha into oyisimanga. Nothisha bakho nje basho ukuthi hayi babeyitshela ukuthi nje wena nje bakubamba kuthi. Uyena uMasisi okutshela lokho. Awuphela ngixoxela njengoba nawe ngikubuzile na ngimbuzile. Hayi kona ngangcono impela esikoleni. Wasalahla kanjani ithawula wazoya ngisho eThekwini ndoda? Ngazama impela njengoba kade ngikutshela ekuqaleni uku-applya ngangi-apply endaweni eziningi nje kube kona ukuthi impendulo ngangayitholi. Yeah. Yiloko nje kwanje. Okwakuphoqa. Okay. Udadewenu ukhona indaba afuna ukubeka la eThekwini afuna ukutshela lona ngiyafisa and I pray to God ukuthi indlela ozolamukela ngayo ngiyazi kuzoba nzima but ngiyafisa ukuthola enhlizweni yakho ukuthi understand and also ukwazi ukumxolela. Alilubi kakhulu kodwa alubi lona. Dadewethu ishoke. Ngitshela ubhutiza ukuthi indaba osibhalelile ya Black Life TV wathi asize la eMaritzburg khona sokwazi ukusiza. Uthi le nto ngizokutshela yona ngicela ungangizondi. But ilokhunja i-scholarship leso wasaplayelile UK waphendula kusona. Ngaphendula. Yes waphendula. And banginika. But awuzange uye khona cause ngawa delete ama-email ayiconfirma lokho. Manje into ngilethele yona la ngisusa la kade ngihleli khona bengisebenza ubozongitshela lento. Yes ngoba ngifeel guilty for indlela impilo yakhe esiyiyona manje. Wena musu uyangithusa musufike ekhaya usumuntu engamazi wenza yonke into makhelwane bayacomplaina ngawe ugwaza abantu uyangena uyaphuma Wawenzelani lo? Angazi. Wawazi yini uyazi? Yini wazi? Wazi kungiletha uzosho leyo nto futhi. Angazi ngisamncane, angazi. Oneminyaka mingaki umuntu awusamncane? I'm not sure but I think between 16. Awusomdala okay. Bo wena. Uyazi kade ngicabanga kuvele ngikucishe. Awu ayike ngiyicabanga into enjalo. Ayikho into engingayenza ngayo. Okunye ufaka amadoda lapha ekhaya lo. Ufaka amadoda lo lapha ekhaya. No. Ngithi ngiyamkhuza ngithembisa amaphoyisa. Angithembisa amaphoyisa lo. Usuletha abafana ekhaya. Into yenzeka kanye. Angithi ubhuti uthi wawunqena ukuthi uzokushiya wawungafuna akushiye. Yes, ngingafuni angishiye because wezongishiya vele. Hayi. If kuthiwa wahamba akakushiyile manje ikusuletha abafana. Mina ngasuka ekhaya ngayovusa umjondolo le phezulu edambuza. Ngakushiya ekhaya eTaylors wena. No, uyena ongasanginaki because manje usefocus kulempilo le aseyiphila manje. Njengoba esho nje even nasendlini akasezi sengumuntu ehlala ngedwa. Yabo nje lento yakho. Angazi ukuthi ngize ngiyimise kanjani. Mfethu so yes. Ngize ngiyimise kanjani. Wena uyangeyo ngithatha kancane. Ngenza isilima futhi kakhulu. No, but angisasikancane kwakuyiphutha and ngangisamncane. Ayiyeka le ukuthi wawumncane gogo yes. No, ngangisamncane. Kwakuyiphutha. Wangamtshela ngani kodwa ke? Kangisaba ukuthi uzongishiya. Manje njengoba usungitshela manje awusabi ukuthi ngizokushiya. No, njengoba ngitshela manje angazi mhlambe nginethemba lokuthi uzongixolela impilo yakho iqoqe iphinde ihlangane futhi. Into oyikhuluma ayikho lento oyikhuluma. Uyangisanganela.
Ngisanganela. Ngiyaxolisa yeza ukuzwa lento oyizwayo njengamanje. But siya kanjani phambili mfethu ngiyaxolisa. Ngiyazi ukuthi lento engisho ukuthi ya kanjani phambili. Cabanga ukuthi yonke leyo nto ukuthi ibe nawo umthelelo kwimpilo ephilayo manje. Please calm down. Ngeke ngikwazi ukuphila naye ngiqhubeke ngiye phambili. Awuboni ukuthi usanalo ithuba lokuthi uphinde uapply futhi uthole esinye ilokhuzana isikole? Sekunzima kakhulu ngoba sengizwele wayilona le. Kunini mina ngilokhu ngiphuma bengena ngiphume eje. Mfethu. Azikapheli inyanga ezimbili mhlawumbe. Ehlisa umoya bro wami. Yabona. I'm so sorry. Ngiyaxolisa. Yabona into Ngiyaxolisa ngempela. Umtshelile uma wakho ngokuthi uzobhalela Black Life? Cha, ngingamtshela. Ngathi kubalekile ukuthi umtshele nokuthi wenzani. Yes, ngimtshela. Cabanga izinto eziningi. No, ehlisa umoya ngicabanga into eningi. Sorry bro. Sorry. Ngincanga ubaba usaphila. Sorry mfethu. Yo. Kodwa mina ngiyakholelwa kuwena mfethu ukuthi usangayenza lento. Ngiyazi ukuthi usangakwazi ukuthi uqhubeke nezifundo zakho. Iphupho lomuntu alife esaphila. Ngithi uyakwazi lokho. As long wena usaphefumula. Kusakuningi ongakwenza bra wami. And asizwe i-excuse asiswakho wenza into nje into ewubulima engaqondile enziwe ubungane nokucabangela into ewala. Because basically into ayicabangayo ukuthi wena uzohamba umshiya sale yedwa uye UK. Ngingayitsheli ngelinye ilanga ngokwengikhaliso uyena lo. Ngishiyela ibele. Ngiyakuzwa. Siyaxolisa kodwa ke. Cela ukutholela usizo bandla ecounseling. And ngicela bandla ukuthi uqale phansi mfethu ufuna umsebenzi. Ngiyakholelwa kuwena mina. Ngiyacela ukuthi nawe uzama ukukholelwa kuwena. Usangayishintsha lempilo yokushintsha ukulebuya emajele umncane kanje. Awunayo ingane? Nginayo yona. Awufisa ingane yakho njengoba na ufisa ubaba wakho njengamanje ibe nobaba oqotho. Yebo ngiyakudinga. Ngicela ukweseka mina kulokho ekuthenini sizolandelela ukuthi impilo yakhe igcine ingcono kunalokho kwamanje. Ngiyazwa. Usizwa kanjani ubhuti wakho mezizwa kanje? Ngibhlungu but kungcono ngoba useyazi. Ngcono ngoba useyazi into engayenza. Futhi ngiyathemba ukuthi impilo yakho usazoyiqoqa phinde ihlangane futhi. Wena usubaleselana abafana ekhaya? No, into eyenzeka kanye. Wakwenzelani noma kuthenzeka kanye? Ayingasanaki, ngangingedwa. Ukwenza phambi kwami. Wawuwedwa ekhona. No, ukhona but akekho ukhona ngomzimba kuphela akekho. Ukwenza phambi kwami. Okay, into yokuqala ngicela ukuthi siyenze bafowethu. Ngizocela ukuthi utshele uma namhlanje. Ngizokufonela ngenzi follow up ukuthi ukhulumele noma usinikeze nathi inamba simfonele sikhulume naye. But ngicela kubalekile ukuthi kube wena qala umfonela yezo. Uma zisengalolu daba umtshela ukuthi uzobhalela Black Life TV ukuthi ube kudaba lakho ukuthi ufuna ukuhlambuluka kubhuti wakho ukuthi mhlawumbe impilo yakhe nje because of you. Okay? Then we'll take it from there sikusupport nawe nikwazi ukubuyisana nobhuti agcine kwazi ukuxolela ngoba lento yenzile kuyena ayikho right kwangampela. Futhi nje bengithi ayikho right angazi ngathi incane lokho. Lento yenzekena inzima. Wena wenzani ngempilo manje? Ngibengenza umatric last year. Yes, and manje ngikwi-gap year ngenza lutho. Umama kodwa yanifakela imali indaba ongayikufunda? Yes, umama uyasifakela imali. Bengizoyikufunda ukuthi izikole zingiphendulana. Azinjani? Angizitholanga isikole. Ngiyaxolisa bro wami. Cela umxolele sisi wakho. Noma ungamxolela manje kodwa isikhathi mesihamba uzothola ukuthi umxolele. Into ezokwenza umxolele ukuthi izinto zakho ihambe kahle. Kunzima samsami ngixolela umuntu nayo impilo yakhe ihlakazekile. Because kwayiwena awunayo ipeace kuwena. Because of izinto esuke sezekile empilweni yakho. Ya ngiyakuzwa. Yayizwa leyo nto. So I think kufair ukuthi sizame ukutholela usizo
and after that usuthola usizo sibone ukuthi uya kanjani phambili, then bese uyamxolela usisi omncane ngoba uyakuthanda nakhona akasahlaliseki kahle njengoba usuphila lempilo oyiphilayo. Na uphinde ube ubaba oqothe enganeni yakho njengoba nawe ufisa ngawo baba mekhona njengamanje. So izinto esifisela zona asenze sure ukuthi siyazenza kubantwana bethu. Kuyazwakala. Yabo? Kwesinye isikhathi omunye umuntu akayinaki uyithatha kancane lento ukuthi afuna ukugxila kuyena ukuthi okay ngashonelwa abazali aphinde iphile impilo ebudedengu. Kodwa akhohlwa ukuthi uselethe umuntu emhlabeni yena lowo muntu uzo-experience impilo izoba njani yena naye mase efuna ukuyibulala engaphili impilo eqondile. Ubusafanele wenze kangcono ke wena ukuze ube umzali okhona present enganeni yakho. Yabo? I'm so sorry. I wish I can do more, bruh. But ngiyazi I only have words nokuthi ngihambe nawe le journey yakho uzoyiqala manje. Ngizokulandelelela kabhuti yami. Yeva because ngiyabona ukuthi udinga usizo kwangampela. I'm so sorry. Kubhlungu ukubona indoda emekhala yazi. Abafana abakhali isikhathi esiningi. But umuntu wesisa emekhala owazi kuthiwa okuhlula amadoda kuyabikwa. So now ngiyafisa uyixolele ngento oyenzile kubhuti wakho yezo. Noba u2 son provider ngosizo ucwepheshe nithole i-family counselling and then sibone siya kanjani phambili sophinde senze i-follow up just to find out ukuthi ngicine ngixolelene ubhuti naye uzokwazi usaphinde athole isikole aqhubeke nempilo yakhe nekusasa lakhe. Sikwazile ukusiza mami? Not sure but ngiyathemba ukuthi ngelinye langa ngangixolela. Because usizo lethu ukuthi sikutholele ocwepheshe njengamanje nokuthi sikulethe kuyena uyisholo yena. Uyisholo wena ekhona. And also phinde utshele noma ukuthi ma ngishaya iflop ngenza 1 no 2 lento misingihlupha ngabhalela kwa Black Life but iqinisile leli mina wa delete email. Ngoba ngangisaba ukuthi nokuthi. Enduma uzoxolela njengoba ulebusha uthi wawuyingane. So isikhathi azenza izinto engekho right singaqondile. In the name of love kanti sesiyamosha. But this ngicela ukhendovela kochwepheshe njengamanje yezo. Ngawuthi thina nama camera sesayidede inkundla manje but yezo. Yes. Yeah. Hopefully uzoba right. Siyabonga. Ndobizwela ke mbukelo Black Life TV inganza ndawonye odabeni labo ukuthi usisi wenza lento eyisigaxa esingaka wa delete email ubhuti wakhe approve ukuthi ahambe ayofunda e-UK ethola scholarship ngoba ifuna ukwenza sport management. Kodwa akusisi azange asakwenza lokho kwa possible for ubhuti. Ubhuti impilo yakhe from there yaqala impilo yakhe yashintsha. And ubhuti usisi manje akasekho right ngalokho membona emshintsha. Uyayisola ukuthi mhlambe nayo nesandla. Nje ubhuti ke seduze kwami akaye ukukhala inhliziyo yami ibhlungu but nazi ke Black Life TV sihle so provider ngosizo ukuthi isimo sibuye sibe ngcono sithi mesibuya sibone umndeni usuphinde waba right. And ngiyacabanga ukuthi izomenza ubhuti manje ukuthi abe ngcono or afile better ukuthi athole usizo impilo yakhe iqale phansi yenze ngendlela ehlelekile ukuze naye abo baba oqothe emntaneni wakhe. Lolu daba ke lubhlungu angifuni qabamanga anginawo amazwi amaningi engawabeka yabo yilokho nje kufisa ukuthi ngifisa ukubona le ingane zandawonye izwana neqiniso nje baseliphumile ubhuti aphinda aqale phansi kabusha aphushe nosesaphinda sithola isikole baphinde babambane kube indaba nje abayixoxa ukuthi wakwenza ukuthi sisakhula. But okwamanje mina let me love and leave you ngithanda ibhadi imbukelo Black Life TV sibonge kakhulu for always supporting us umsebenzi wethu and ukushare like and subscribe kubalekile kakhulu ukuthina ukuze lelu hlelo hlezi likhona sisize sesifinyelele nalawo khona kwaye wena la udinga khona usizo. Mlangeni Makasela ngiyedede inkundla I'm out. Love you.